up, Monani Molueni now? Welcome to Phenomena Aspect Talent Showcase. I'm your host, Kyle London. Today in our show we have a talented artist from Expression 4 Ranko Band. I'm talking about the Shorty Man. Ladies and gents, please allow me to introduce to you Shorty Ntokozo Tshabalala. Welcome to the show, bro. I'm Nani. You always smiling. You have a smile on you. I know, it's a guy who's cool. I'm Nani. Yeah. Man, I did my research. So I'm told I'm a long to learn. I'm a long to learn about who shot the anti. For sure. Wow, man. Talent. From rapping to artist. Way. It can't be on can you October actually in the kitchen magazine. Okay. My mom artist. Alright. Music call. Alright. So I'm going to tell you again. So Nani get to it. So that part of it is so like I play two. I think I'm to visit this one I will talk. Yes. And then over there, grade 9. Oh, okay. And the thing about rapper, it was against my beliefs. Oh, yeah. So he died and I got to got to art. Okay. Now we're clear. I was irritated from the whole. Yeah. And then October, right. So for the second of downloads, we know short the woman I can sometimes. But we know bars short off the mic. No school mom short is cool mobile. Put that person in the picture now. Check. It's short the bar. Short. Yeah. Ntokozo. Tshabalala. Yes. Yeah, I learned on a series company. Okay. I learned now into my years. A year in Kawuti, Umud, for 9 years. Yes, sir. Umuntu uzothi into mangiyenza ngiyenzela ngoba ngiyithanda. Yeah. Especially ukudweba. Ukudweba ngikwenza ngoba ngikuthanda mfethu. Ngesikhathi ngiqala ngizenzele mina. Ngena ngoba uthi okay, namhlanje ke ngidweba ukuthi ngiyazizwa ngabantu ukuthi ngizoshaya ngifana. So bese ngiyadweba ngoba ngithanda. Siyisikhathi then abantu kuba yibona babonayo ukuthi amani lethe lena ishayile. Nami sengiyayithanda. So vela ngiyayithanda if mina ngiyayithanda ngqa. So usho umuntu oyenza into ngobayithanda. Wow. Usho uyenza into ngobayithanda. Usho uhambile warapha ngoba bekathanda ukurapha. Namthanda ukuthi usho usirapela kamnandi. Usho manje ukuthi no mina manje senright ukurapha because akusinto ukuthi talent lami into engifuna ukuyenza sho. But no, usho uthatha decision ukuthi athimise ukurapha then ngibe busy ngalento engiyithandayo which is art. Lo msebenzi omuhle lo sibona namhlanje. Like it's beautiful, bro. Yeah. What makes you ukuthi uyenze le painting le? Ukuthi like sometimes it's in abodakis nokungazithembi. Yeah. Abaziqhenya ngokubona. So like mobile this art in Vetu, like in ngicabangela ukuthi like blacks in Vetu. Yeah. Sinale Afro Vetu. Yeah. And the Afro. Eyithu. So and yeah. Number 2, sinale sikhumba na the chocolate. Yabo into noma hambelana na udinge kepisi, udinge ma sunscreen. Yes sir. Sikran. So ngicabanga ukuthi ayena akengishaya lena iskipeni. Plus bokhona umuntu oyithandile. So mfethu ubani inspiring ukuthi wena uthande i-drawing? Umuntu inspired to thande i-drawing. I can say it's my uncle. Your uncle? Yeah. Ngoba indlela yedweba ngayo. Ngiyayithanda izinto. Ngiyayithanda izinto yedweba. Ngimbukele ngabadweba. Okay. So then nangibona ukuthi into kahle imnandi. And ukudweba just keep stress. Okay. Like uba semdlalweni wakhe uyedwa fanele kuphazamisa
So now I'm going to years with yeah, like I'm in my zone, like yeah, this is my comfort zone. But once you keep on doing my part, then and then uqale unanga realize ukuthi no man yazi lento maluma yenzayo yinhle ngiyayithanda and namaye ngifuna ukuyenza njengoba ngishilo before ukuthi ukudweba into engazizi yabonakala singa grade 2 like ama-Dragon Ball Z kwakusaphime wona kakuyizwa vele yes so ngangishaya zona sasithuthuka sibantwana then kodwa ngikhumbula kahle lapho besenga grade 9 ngaqala ngenza isithombe sami ngime nosiswana ngadweba sona ngaqala la ukuthi ake ngidwebe like umuntu ngempela ngeke ngibe ngama-cartoons ngengishaya umuntu great besenga grade 9 yeah so I can say I was 15 yeah so ngasidweba kodwa ngasithi kusenza saba ikhathunyana saba nobuso obuhlekisayo okay yeah ngasithanda ngoba ngothi okay shuthi mina kahle umuntu ngakwazi yeah ngaqala then lapho ukuthi ngingizama uku-improve ingenza njani ukuze ngidwebe umuntu because bonke mawayesidweba yena then wayedweba abantu okay yonke into wayedweba noma yini ngabe into ezoyenza ngisho noma makazokhanda into uqala ngokudweba qala then makayikhanda ikhiphe njengokunjalo okay so abantu bathi okay man shuthi nami ngakwazi ukudweba noma yini into ekhona okay wow ngokuthatha nje kumalungu ukubukela kumalungu nje wenza wayithanda lento wow ngiyayithanda so man into eyenza ukuthi udwebe lesithombe lesi ngizwa ngesithando skipper lesi usidwebele client or uzenza client okay so yini eyenza ukuthi udwebe this black beautiful person ukuthi that client, she's a proudly African lady. Okay. Yeah, and so I think about most of the time, Tina, our dad is not much appreciate. Yeah. The color of her skin. Yeah. In really, I will be very busy, but for no reason and stuff. Got like there's so many sisters that want they have to embrace it with like black is beautiful. Yeah. So I'm trying and white tan. White tan. So weird. Again, it's just a picture every day okay. Wow. Then just to appreciate it's common. Someone never died. Wow. Man, I love it. I love it. It's what in jail. Cameraman no more come to heaven after so one minute and you shine. No, man, tell me what is it? Yeah. So we'll take this cat is not nice. Or we'll say we phone them who's we born in our woods. In a year and a bunch. Kuthatha isikhathi eside ukuthi ngikwazi ukuyimaster kahle ukuthi ngikwazi ukukhipha umuntu cishe njengoba enjalo. Even though lapho manje ngisabona ukuthi angakabi that perfect. Angakafiki mhlawumbe kulezi zinga leli ngifuna ukufika kulona umuntu ngendlela engisafuna ngayo. Angakaneliseki. So la usafufika khona. Yeah. Life njalo. Thina sikubona ngazathi abantu umuntu ufile la ufika khona. And then when I deep down yazi khona la ngiyakhona. Yeah, ngakayikhiphi kahle. Wow. Yeah. So cut. Ngicela sebreaking siyabona. We still got more for it. We still got more. We still got more, man. Back. Sicela ukuphuza amanzi siyabuya. We still got more of the items. It's now for short. Look at the beautiful work, man. Ichini. Yomuntu. Yeah. Wow. Wow. Intro. No, siyabuya. We'll be back. We'll be back. Welcome back. You're still watching Phenomenal State Talent Showcase, which is a standard on talk show. I'm with my guy here, Shorty Man. No more the boys. Ntokozo. Jayon. Like lockdown. Wait. Goes quarantine and Ntokozo. Nakoda ngithandele one. Yeah. Umuntu benasikhathi sonke. Yeah. So especially ekudwebeni udinga ukudweba kanjani ukuze skills improve. Yeah. Yeah, so
kunginike isikhathi enough sokudweba sokwenza lezi izinto ezibalulekile especially izinto zenkonzo yonke lento because kubalulekile ukuthi improve nengokomoya yakho ziyazi without uNkulunkulu ayikho into eyenzakala so ukuziquarantine kona kusizile ngolunye side improvement nje nje ngibonile kakhulu ngiyabona ukuthi nawe umuntu wethu nowani igama lakhe alona fana ngibiza ngogroove ku-lockdown quarantining ufake nesifoni wow man this is beautiful man so lena uyenzele someone or alina ngiyenzele mina ngenzele ukuthi noma ngigqokile mfethu mangabe nje like sometimes the article kumele ikhulume ngesikhathi isikhathi especially non customers impahla yabona uthanda present yourself ngesikhathi isikhathi customers impahla ngenza noma yini because impahla fane ne-painting engayenza udongeni okulixoxa indaba but ngiphinde ngikuye ukuthi nase customers impahla mangenzi noma ngabe cartoon kodwa ikhulume ngenza kumele sifake into amambuzi sihamba siye kuphi at least i-art ivele ikhulume lapho so noma ngabe usetekisini ufakele umuntu ukhohliwe isifoni but mase ngabona fake sakhe isifoni man so I want to ask you ukuthi music and painting ihluke ngani because I believe ukuthi they both give us imagination and telling stories. So let's listen to the difference is I wanna go music. Music is what ngasi into esekazini. Number 2, music into obongilimaza ngayo. Izinto umuntu ashoyo engomeni. Lezingakhulu. What is someone you don't like? What is someone you so it's against my beliefs. Number 2, music zinasebenza kala izinto ezingekho current. Nami ngingafuni ukuthi mhlawumbe umntwana mangabe kuthiwa ngiba nomntwana ngazi ukuthi baba beka nje noma like umzali wami vela yabona le ndlela yomusic yabo akumelanga kube into kanjani ufuna nami ukuphila i-life engi-proud ngayo like ngiyabona ama-celeb abaningi like i-lifestyle yabayimchaza like babanye abantu yes bayabathanda like umusic ukhuthaza kakhulu ukubhema uza udla ingane umusic awukhuthazi ukuthi ube nomfazi wamshada like alikho lento ezokutshela ukuthi umfazi wami vele ngishadile stuff umuntu uzokutshela ukuthi ngiyabala imali ngilapho so imakha kanjani like akhona ama-artist akwazi ukushaya into ewakhaya so nami bengithanda kodwa bayengazi ukuthi sekunalo ukubukela sokungaphakathi ngingazama ukuyishaya lento leyo mhlawumbe okay nami ngishaye i-refrain mhlawumbe ezomakho umuntu kodwa manje there is this inner progress into ngaphakathi izomenza kumele ngideleke khona lo kumele ngithinte manje ngikwazi ukuthi kungcono ngiyeke ukuze ngimelanga le manje ukuhlobo kwami into ezaqala ngakho konke so makeze ukuthi ayinene qinisa kakhulu so kuma paintings efethi nasekudwebeni like ngiyakwazi ukwenza into ekwazi ukungiveza mina nami ngirepresent ngendlela ejabulayo besides ukucustomize impahla so it's a pity manje sisiphathana izinto ezingama-paintings ngashayela ama-wall paintings nemdwebo yabantu so nje manje sizokhona vele ngokucustomize impahla so kungenza nami ngijabule ngiyajabula futhi because ngenza into engiyifunayo like into engijabulisayo and engazikiphi nomunye umuntu uzoyijabulela akekho okhubekayo akufani no-keep it distract kodwa ngempela saladlile so lana sonke siyawina so mfethu like moyenza i-drawing like usuke ucabangayo because I believe moyenza i-drawing akumelanga ucabanga njengomuntu onormal I can say umuntu oyenza i-painting is a genius because you know we can imagine something but we can't portray it ukuthi eminye umuntu ayibona but when you can imagine it then until iyenza ukuthi bayibona then bese nami ugawa nami ujoker simazi TV
ejimini who thought ukuthi ngaba khona into enjani manje washa isukela so wow like usucabanga nje mfethu wenza painting drawing like most of the time the painting engineers ihambisana nezinto engibuyi okay yeah like okokuqala bangizoshaya ude mask ngeskipa lesi yabazi na ude mask ukuthi my favorite character Hla so nami vele comedy vele ngangithanda yazi nawe dala ngengaba ke stand up comedy yeah vele ngengaba into zami so ngiyithanda vele amahlaya ngiyithanda too much so ngangijabulile bangizoshaya iskipa sa-Jim Care like ude mask you feel like always they have that smile mfethu like ngishita yazi lethe lena that guy uveza mina like ngithanda ujambo but then futhi mangizoshaywa uJoker mfethu leskipa lesi empeleni omunye umuntu angeke azayicabanga ngaleyo ndlela ngabe ngathi ayinawo thanda izinto isabisana mhlawumbe noma kanjani ngathi kuyasabisana noJoker but uJoker mfethu it's like there is this thing ngaphakathi elwayo like khona lento ebhedayo negrand is always ngaphakathi fighting like uJoker mfethu uhlezi esidobeni ismile but yena mawumbona lapha emovie akajabuli akajabuli so ngokanjalo sometimes life in mfethu ezinye izinto kuba ngathi sijabulile but asijabuli so ngidobele like abantu abangatheka babaqale babone ukuthi sometimes akumelanga sisifihle udala ke like the mask forever happy that's why ngifake sona ngomuva mabona ngaphambili ngibona uJoker kodwa mase ngindlulile ukuthi sosala nawo momotheke man can you please give me this what I can say is siyazifihla ukuthini phambi kwabantu we have a smile but masisisonke emakhaya we had why don't you just be yourself man just be yourself just be happy live your life the way you want it forget what bazuthi just be yourself man just like this guy I love this guy, man. I love this guy. I'm tired too much. So, friends, do you enter competitions for drawing? No, I'm a guy. Okay. I'm a guy. Alright. So, I'm at how do they correct this stuff? So, let's say I'm from Imbaleki. Then I see your work and I love it. Kule nto leyo mfethu ngicela ngizakuqala ekutheleni ukuthi ngicabanga kanjani into customize impahla okay so mina ngazithengela fabric paint ngathi ngisesitolo ngabona fabric paint mangifunda vele yasho vele ukuthi hawo edolweni ngami vele negama liyazisho so ngicabanga ukuthi treat vele isungu ngithi it's fabric paint athi ngingakwazi ukudweba impahla and then ngayithenga ngaqala ngadweba ikhephu yami and I have after doing my time. But I think I'm a colors amaningi. I think I'm a colors amaningi. Ngayitona yaba yona le camp ngibonisa umalume wayibona le malume then umalume bobukelela kuyena uthini yena umalume so dwebe into enje wena uyayithanda so and then ngaqhubeka ngashaya iskip sabasihle then mangihambe endleleni umuntu wayithanda so one in the fence so waqala kwaba nomuntu athi indoda sithengele lezi skipa wow into yenzile endlini into engiyenzile umuntu usithengele ngikhombisile endlini iskipa ngasithola nje noma 50 rand kodwa manje uyasithanda thanda le nto lapha ngathi ngizenzele yona lento nje ngicela nami ngenzele ngam-charge malini then ngaqala ukuthi how did you feel makathi ngicela ungenzele nami ngijabulile ngoba ngiyithandile mina le nto leyo akusasiyingento ngithandayo so ngajabula kakhulu ngoba ngathi okay futhi izoba khona into ezoletha ushukela endlini cabanga thatha wazokuthi ngishayela ngamenzela wahamba ngazama amakhoza amaningi ukuthi sibone iskipa sabafo usinikezile inamba yakho sicela senze how did that boost your confidence so uqala yathola amakhoza ikhuphulile kakhulu i-confidence yami bafo because
bese ngiba nesibindi sekudwebela ngisho noma ubani abantu abadala sebayakwazi ukuqala ukuthi ngibadwebele. So nayizolo umama ungitshela ukuthi ufuna ngidwebele ijuvate yena ijuvate sebenzisa fabric paint kodwa ke lapho ngikhipha ikhono lokuba ipainter ngishaya ipainting ebingaba sodongeni kodwa kujuvate. So ubona ukuthi nabantu sebaqala ukungethemba ukuthi lento lengayishaya ifabric paint akunaraba nasendlini sokuthola le support leyo manje sesiyabhilivela kuwe manje. Wow. So how is the support in Glenville? Bayithanda too much. Bayithanda. For Yeah. example, last week bengishayela ingane kaMncane day. Okay. Customer day. Like bahlanya kakhulu. Usehamba nazo ezinye izinto zamayo bakhombisa esifanele sakhe. Okay. So hopefully ngizobona so abanye ama-customer futhi hayi. So we should be nasendlini bayithanda. So are you working as a solo artist or you have a group or you in a company? Njengoba ngishilo lento lena ngiqale ngoba mina ngizenzele mina. Kahle kahle vele bengithi ngishayela mina just to have fun because i-art ngiyithanda. Like engqondweni yami bengingacabangi imali. Bengacabanga ukuthi okay, nge-art ngakwazi ukuthi into engangithele impuphu endlini. Bengithanda because i-art mangiyibheka ngeso lokufuna imali. Get disappointed. Because most of the times now my artists amaningi kodwa selokishini mfethu akuyeke phambili ngesikhathi. So ngiphinde ngibona ukuthi nami ngifuna ukugcina ngithola sengidisappointed. Ake ngiyenze lento lo ngoba ngiyithanda. Yazi into uma uyithanda ayikho into engakuyekisa. Uyayithola imali noma uyithola. And now we are facing gender-based violence. What can you say to motivate amajida nabantu bethu besifazane abahlukumezekile? As in mfethu mina into enginoyibheka lento lena ngathi asikisi ngisebenzisa igama kanje nazi umjida nangawuhlukumeza umuntu esimame siphupho Stuphu. yeah why ngisho njalo isizobe sithi umuntu esimame ngizalami. Yes sir. Akavelanga ngaphandle kwakhe. Number 2, like thina amajida asinayo ipower njengomuntu wesimame. It's true. Oqala mfethu sike sikwisele ngekhathi zamuva zabazali bethu noma zogogo. Umuntu wesimame wayekwazi ukuqhuba ibhala elithola inkuni nasekhaya kuba khona mhlawumbe abelile Amanzi bese lamhlanje kube nethingane. Ubaba uzovela athi nonke ingena nebhaleni angeke yonke into la ibe la noma ekulandela la. So akanayo leyo power naloko kubekezela kwenziwa umuntu wesifazane. Number 2, thina amajida sikwazi ukunika umuntu wesifazane ijezi kodwa sikwazi ukunika ingcisi ijezi. Kodwa umuntu wesifazane ukwazi ukunika umntana wakhe ijezi. Axolela ukuthi yena noba ngihamba enqono. Umuntu wesifazane uxolela ukuthi yena angazi ukuthi ngani. Umjida sizofuna ukugangelana singahlelelana. Nami ngithole bengizithole soba 50-50. Kodwa umuntu wesifazane akayenzi 50-50. Uxolela ukuthi umntwana. Why ngihlukumeza umuntu ophethe la inhlaka? Ngakho ngithi ngibheka nje ngisifuko umuntu wenza kanjalo like umuntu wesimame mfethu. Like babhekana nezinto eziningi kakhulu ukudlula thina amajida. Number 2, lo muntu amhlukumezayo akacabanga ukuthi ushelwe amajida engakho endleleni. Kodwa waloko engawafuni ngenxa yerenge semnotho. And umuntu wesifazane ushelwa every day. Yena le ndoda lena kodwa iyamhlukumeza lo muntu oshelwayo kodwa uyawagapha la majida lawa. Kodwa ngenxa yokuthi yena kodwa ngalo yamshaya. So like umuntu wesifazane mfethu ukwazi ukubekezelela mfethu ummese lapho kukhali khona abashinjana abantu besifazane bamba lapho kukhali khona. And bayawubamba mfethu. Noma kunzima baqhubeka babambe. Thina majida ngabekade sakhipha. Kodwa besimame bayakwazi ukubekezela. Why ngilihlukumeza umuntu okwazi ukubekezela ephambili. Masoda thina ngesibhekela. Why ihlukumeza umuntu othanda ukubekezela? Isizwe umuntu wesifazane. Isizwe. Mfethu you're a comedian. You're a comedian. Yeah, okay. Ungakhona ukuphila ngaphandle kwefoni? Ngaphandle kwefoni? Yeah. Awuphali? Kamnandi. Sure. Why you sure njalo? Into engenza ngikhona ukuthi ngisho njalo. Mina ifoni yami ngize ngiyikhohlwe ngesinye isikhathi.
masengihleli nepensela nehafu nephepha. Okay. So ngicela ngasibona isidingo ifoni kimi kahle kahle ukuthi ngithi hello bye. Okay. Blessed days. Yazi mina ngithi angakhona nje ukuphila ngaphandle kwefoni. Ngidinela abantu labo bathi hello obi ngicela siboleke imali. Yabazi umndeni onjani ngidinela. Ngidinela. Fanele imali ngidinela. And futhi into engizothi ifoni bawucabanga noma ifoni lesikhathi sakudala. Ungakhetha ukuphila. Ngakhetha isikhathi sakudala. Okay, why? Yazi mfethu isikhathi sakudala ukuthi mfethu ifoni ngingekho and ifoni inecamera. Yeah. So ngingekho icamera. So abantu bebali like art bheka intweni amaphoyisa ukuze kutholakala isithombe salo muntu ukuthi wanted this artist. Yeah. Manje udala vele kuletha isithombe sakhe. Like bulala thina ama artists. Like umsebenzi wethu sa appreciate camera. It's so isikhathi sakudala mfethu besemnandi. Because yonke into like besizenzela besinga-rely kwi-technology ukuthi kube yes sadonzelana. Besizenzela thina. Yeah. Babona ukuthi inqondo iyasebenza. Yeah. Technology right if you be wrong futhi. Yeah. Because iba right ngokuthi iyakhona uku-advertise nomsebenzi wethu. Yes. Ukhona ukuthola ama-client kanani. And iphinde futhi ibe wrong ngoba sentshitsa kakhulu. Sengiyachitsa manje. Nami ikhona indlela esengifunda nangayo ukudweba. And yena iyangichaza like digital art. So ukudweba ngecomputer. Kulula kakhulu kanje ukusebenzisa ipen nephepha njalala. Lapho ziyakhala mfethu. Like sometimes i-picture inokungithatha ivideo uyiqoqa. Okay. But mangishaya ngecomputer. 3 hours and done. A day, 3 hours. Yeah. Okay. So, can I ask you a question? Who's your crush? Celebrity crush. This is not yet Tshabalala. Who's your celebrity crush? Yeah, you know the 18. Ntwana. Ngishayisana ngohlelo ngiphela mfuna lola. No, just so I understand. The celebrity crush. Mfethu khona unokhuzana mfethu. Ariana Grande. Shoti. Ungaka. Wayena, angaka, wayena. Lakuzothumela akaphithize lapha. Mina sinokuimagine nje Ariana ebaxwayela kaShabalala. Ariana Tshabalala. Ngoba So nasithombe sakho mntweni. Yeah, Crush phela ngamahlanje. saba khona ngasidwebo kodwa azange ngasithanda. Okay. Kodwa baba khona umuntu wasithanda wasithela. Yeah. So wena usazomdweba futhi Ariana. Ngizamdweba. Why? Ngithi lo kanje ngizofuna ukulobota. So yena sesibo manje mntweni. Why uvuma ngekhaya ungathiya mntweni? Inkinga manje ngivuma ngaphakathi. Ngibone nesimanga. So mfethu currently who's your role model? Currently my role model is my sister. Your sister. Why her? Like that girl mfethu. She's the best in everything. I know. Now I go by artist, kodwa ngiyagena. Go wacula. Okay. Kodwa like isafana like nathi singama wena sinani kodwa siyashiyana. Kodwa ke like into lenza abe role model yami. Indlela mfethu abekezelela ngayo mfethu. Izinto noma zazilikhulu mfethu. Kodwa uhlezi ebheka on the bright side. Akakaza ngibele inkinga zamehlo. She always stay positive. Njalo. Man, thanks for coming. Thanks for coming, man. Tshabalala ukuthi ukwazi ukufika. Now for the sake of the Lord, I want to draw with me finalize. Ngikwazi nabo motivate abantu through painting. What can you say about motivate? Uqala nami khona intwana encane bahlezi bangihleka bathi ngisho ukuthi uthanda ukuhlala nentwana bafuna ukuhlala namakhona. I know. Yabona. Kodwa le ntwana ngiyatshela ngizithengela ama brushes na paint. Ngozani isipaint. Alright. Khona umunye senswambo kakhulu. Senswambo kakhulu khona lechine leshana. Lechine. Yeah. Okay. Sikhona la isandla sakhe. Even though mina ke ngiqale
ngayenza i-trace ukubona nje ukuthi ibrush siyakwazi ukulihambisa. Okay. Ambenzele isiqalo then wazama ukufaka ama-colors ngabona ukuthi okay kuyakhula le muntu lo. So ngizomshiya nalelo khona mahambe mina ngibuyele emuva kumele yena azame uku-improve azidwebele yena ayithande le nto lena angacabangi imali nabantu abazomlethela imali nangacabangi imali engabi sekhanda. Okay. Imali izozenzakalela yenza into oyithandayo ujabule. Ile into esiyidingayo emhlabeni bethu ukujabula nokwaneliseka. Jabula uyenza le nto ngoba uyithanda ube dedicated kuyo futhi ukwazi ukusebenza noma under pressure ngoba uyayithanda. For me, your boy, Kevin and we out of here. Catch me on the next episode. I love it, I name it. And thy kingdom come. I pray to you, and I will be done on earth. So please bless my home as it is in heaven. Bless my home, give us this day and our day.